yohlelo Siyathokoza Emakhosini, igama lami uNkosi Sibongo Amngadi-ke. President yakho yohlelo Siyathokoza Emakhosini nohlelo i-Tell Your Story. Sese TV1, if ubuka lo mbukiso njengamanje ungosubscribe, siyacela subscribe kule channel wenze sure ukuthi-ke uyayishaya futhi ibhele ukuze uthole notification ukuthi namhlanje sifake ividiyo uyithole ilink laphana kuwena kwi-message yakho. Kodwa namhlanje sisenkabeni edolobha sibiziwe siceliwe dokotela ophambi kwethu njengamanje mkhulu sanikeza ithuba lokuthi ubingelela ababukeli beNtsese TV1. Khosi. Kunjani nonke? Siyancenga mkhulu. Mangabuza ubani lo esinayo njengamanje? Mina igama lami umkhulu Inyambe. Mkhulu Inyambe. Inyambe. Yebo baba. Mangabuza mkhulu abantu bazothi ayi bakhona odokotela bayavela baningi. Umkhulu udabukaphi? Ngokuhlala noma ngokusebenza noma nje usuka nje la usuwakhona uzofike nje la eNingizimu Afrika usuka aphi nendawo? Mina tata ngiphuma Phanja. Kilimanjaro. Lapho ngiphuma khona. Yebo la. Umsebenzi wami usiza abantu. Yes. Mangikulalela mkhulu nomuntu ekubuka ubona umuntu omdala ojulile oseyenze nesikhathi eside mangakubuza ukulapha noma ukusebenza ngokwenyama kwakho noma ngobunyanga bakho usesikhathi nganyanga? Angithathe isikhathi tata. Yebo. Ngiyasebenza after 2 days konke kuzoba right. Yes tata. Umsebenzi wakho mkhulu mangabuza udume ngani? Yini enkulu okwazi ukuyenza noma mesifika la esigodlweni sizosetshenzwa kuwena? Yini esingayifica la ekhaya ekwazi usisebenzisa noma esikwazi ukusebenza ngayo ngoba ngiyabona khona amakhambi kukhona into ekhona. Yini kodwa othi wena mufika la esigodlweni uyakwazi ukuyenza? Uyakwazi ukuthi umuntu, uyakwazi ukuthakatha, uyakwazi ukuthwalisa, uyanazi igubhu, uyini onayo esifuna ukuyazi njengoba umbukeli beqala ukubona namhlanje ukuthi unani. Tata mamela la. Imisebenzi yami ngiyasebenza yonke lana eNtshabeni. Ngiyasiza abantu yonke inkinga obeke nayo abantu. Umsebenzi wayimali, umsebenzi umuntu ukhulayo, umsebenzi abantu bantshontshile, umuntu angantshontshe, ubuyisa ubaba wakhaya. Konke lana eNtshabeni baba ngiyayeza baba. Mkhulu uma kunenkinga ekhaya nginomthakathi ungimise kabi egcekeni. Uyathakatha njalo siyaphela noma siyantshontshela. Icebo yazoliqinisa la ukuthi abantu bengakwazi ukungena bezokwenza ukubi. Tata like ngikhulumile. Umsebenzi wami okhona kwamina. Yes. Ngiyakwazi umuntu ukumsiza lapho umuntu angangena ukuthi antshontshe. Ngiyabona umuntu ukumsiza imbatsha abantu bayithathile ibuye same time. Ngiyasiza lokho konke baba. Mkhulu nginecala ngiboshiwe senkantolo umndeni ufuna ukukhipha. Uyakwazi ukukhipha umuntu ejele useboshiwe ogwetshiwe noma uyakwazi ukuthi umuntu engaze eboshwe ngisho uboshwe? Kululeka tata umsebenzi wami lokho that's why ngithi ngiyazi imisebenzi yonke lana baba eNtshabeni. Leyo muntu angakona kuya lapho semthe angakona kubuya. Dokotela njengoba sila njengamanje ngiyazi ukuthi kunomsebenzi ufuna usikhombisa wona. Abantu bahluphekile, abantu bafuna ukulashwa, abantu bafuna umcebo. Okuyiyona into esizele kahle la umcebo. Mkhulu uma ungakhuluma nami nomkhulu nombukeli yini ekhona ekhaya ekwazi ukwakha umcebo? Yini onayo njengamanje? Ngiyabona usikhombisa wona. But yini enye into ekhona esigodlweni ezokwazi ukwakhela ukuthi umcebo? Lalela tata. Igama lothi umkhulu Inyambe. Khaya siyaliphendula le igama. If sithi umkhulu Inyambe. Yebo. Ukhipha inyembezi zamuntu. Uyangizwa baba ukuthi ngithini? Ngikuzwa kahle mkhulu. Siyankhipha umuntu inyembezi. Inyembezi ziyaphuma. Umuntu ukukhala. Maybe umunye umuntu uhambile noma awanalutho. Yes. Konke lapho baba thina siyankhipha inyembezi lokho ukuthi umuntu ajabule. Ngina lana chikolokolo oil. Ngazi ukuthi uyazi asoze uyuma sino ukuthi le chikolokolo oil ini. Okay. Chikolokolo oil umuthi ngiyaziyo. Umuthi kuna injabulo. Kuna umuntu athole imali. Same le chikolokolo
siyabisa umuntu ukuthi abuye if uphumile. Same le chikolokolo jayisa ukuthi umuntu angangene lapho khaya ukuthi antshontshe. Same chikolokolo kunemisebenzi iningi. Imamkhulu ibhodlela elithize olisebenzisayo noma onikeza umuntu okulona izomenzela umcebo libuyisa ugazi uyathandeka futhi liyakwazi ukuthi mawukhuluma nalo limbethele inhlanhla ngokugembula noma wenza into ethize lenza into enjalo baba mangithi mhlawumbe ngikhuluma ngento ekanjalo. That's why ngithi nginayo umuthi igama lakhe chikolokolo oil jayeza konke noma umuntu agambule noma ilotho noma ini ndayothi yena ajabule yasiza lokho thatha. Mkhulu umuntu engabuza ukuthi isigubhu sikwala ekhaya okwazi ukusikhanda unikeze umuntu ambe ekhaya osebenza ekhaya. Vele ngiyazi lokho thatha. Zikhona igubha. Zikhona. And futhi ngina example yakhona. Khona ozosebenzisa manje ukusikhombisa umsebenzi waso. Ngakona ukukhombisa manje ngingawukho. Mkhulu mina nginenkinga yedatha ngishawa isikhathi nginganjani ngiku-video but ngifuna inamba yakho singofika emsebenzini okuwona size kuwona. Ithini inombolo mkhulu? Inamba yami ungakona ukunithola ku WhatsApp noma straight call ungakona ukunithola baba. Yes ma. Inamba yami ithi 079 68 Yes. 43 Yebo. 589. Anombolo lena itholakalayo yona udokotela uyafona uya WhatsApp konke uyamthola. Video call uyayenza mkhulu. Vele ufuna mbone ukuthi ukhuluma nawe directly. Exactly. Mkhulu ngiyanqa ukuthi kunabantu abafuna ukusetshenzwa bafuna ukuba busy. Ngicela mkhulu usinikeze masinikeze ithuba lokuthi utshele thina ukuthi lento sikhombisana manje yini sikunikeze ithuba lokuthi uyenze. Into engizoyenza ke mina nje wasiyinseso TV ihlezi kwenza lo siyamkhipha masosebenza uba afanele isikhathi efiti kufanele siyoke ibe on asikhanseli ikhamera baba. Ngiyacela mkhulu usenzele le msebenzi wanayo le ndodo oyiphethe uqala uchazela naqala ukuthi ubani lo simphethe manje. Kwamanje ngiphethile data ngithi chikolokolo oil naku. Yes. Ngiphethe la sanjeni zami. Umcebo lo. Yebo baba umuthi lo. Sikhombise mkhulu ukusebenza kwawo ukuthi ukuze usebenze wenza njani noma usebenza njani. Ngiyasebenza kanje umbuke lana ngiyavula la ubuke la. Okay. Sinebhokisi la mkhulu. Yebo ibox la. Alinalutho li-empty. Ilempute tata. Ngiyathatha le chikolokolo oil ngiyafaka la. Alright mkhulu siyabona. Futhi ngiyavala. Sibona kahle mkhulu. And futhi ngiyavala futhi. Uphinde uyamboza futhi. Yebo baba. Alright mkhulu. Mangabuza yini le esiyenzayo njengamanje baba? Le ngiyayenza ukuthi umuntu abone ukuthi if umuntu uyakhala ufuna imali. Yes baba. Iyona chikolokolo oil ochasiza umuntu. umuntu. Yona ta. Yes mkhulu. Yes baba. Mkhulu ngiyabona la phansi uningi khona igubhu ngibone uya lapha ya ngakubona uphinda futhi ubuya. Chazele mkhulu yini le ubuyenza njengamanje? Lebo lapho ngibangayenza imisebenzi wami. Uthakatha le chikolokolo oil ngifakela ukuthi ubone le chikolokolo sisebenza kanjani. Ukhona amakhambi ngibangiyathatha la. Kuchanganisa lapho ngiyaziyo. Like mina umuntu umkhulu ngiyazi inthakatho uthi umuntu ajabule. Okay. Simbozile la mkhulu anje. Ngicela usikhombise umsebenzi obuwenza noma osazokwenza
sibonile akunalutho la umbozile awusabona nomsebenzi mkhulu sibone isimanga lesi somcebo othi sikhona ekhaba. Yebo tata, ngizowubonisa tata. Kahle uyabona before ukuthi ubona ini phakathi lutho ngitathile chikolokolo oil lokho ngiyasebenza le chikolokolo oil ukuthi umuntu ajabule lana ntjabene and futhi ngiyakhipha inyembezi za umuntu ukuthi le umuntu aphumelele aboneke like umuntu lana ntjabene. Manje ngizovula lana sibone ukuthi chikolokolo oil chisebenza kanjani. Okay. Naso mkhulu. naso Mkhulu. Imali le ngibuka wathi ngisondele ngikhombisa umbukeli. Mkhulu usanokufaka amafutha la phakathi. yebo But naso ngokumanga imali mkhulu. Angifuni ungena ekutheni imali lesibuka njengamanje. naso Kodwa engifuna ukwazi mkhulu lo msebenzi omngaka owenza njengamanje. yebo I-oil le oyifake la. oil chikolokolo Yona oil. le yakho lo msebenzi. Yebo baba. Mkhulu ngiyayifuna mangithi ngiyayidinga noma ngifuna ukwazi isebenza kanjani. Ngenze njani? Ngiyakuthinta uyakwazi unginika ngibe nayo mina sibuyisela bengibuyisa umbukeli. Siyakwazi ukuthinta wena noma uyabolekisa ngayo noma umuntu mefika esigodlweni efuna umcebo omngaka nje wasibuka uthatha ehambe nawe ekhaya noma ngiyakwazi ukuzenzela mina ekhaya. Vele ungakona kuyazi lokho baba. Mkhulu lo msebenzi ngibona indlela owenze ngayo. Awubizanga amadoda athize. Awubizanga ini ethize. Uvele wawufaka umcebo wakho lapha. Wabiza nakhona futhi lungisa umsebenzi. Uphuma le mali emkhulu wabengekho lutho la. Umuntu ngabuza ukuthi le mcebo lo imali uyithatha. Le msebenzi wami ethatha angithwale. Ngiyazi ukuthwala kuna inkinga. If siyafuna imali, Yebo. sifuna sithole imali, sijabule nabantwana. Yes. Sijabule ifamily yethu. Thinathi sibe abantu. Yeah. Ngazwa ngizwa kahle. Ngizwa kahle mkhulu. Asithwale tata. And futhi asidinge igazi noma ya crocodile noma ya ini asidinge. Mina ngina ichikolokolo oil. Chikolokolo oil chayeza konke tata. Yonke into Yonke into yayeza chikolokolo. Inhlanhla, gembula, umcebo, Umuntu angathakathe, umuntu angathakathe, angangene umuzi womunye umuntu. Uthi anithakathile izinto zakhe ziye phansi. Chikolokolo oil chasiza tata. Ngiyifuna le product umuntu ayidinga. Mkhulu ngiyazi umcebo umuntu uma nikhuluma ngomcebo niwenza efonini nikhuluma ngefoni ngishase kulunga. Kodwa mangufuna lo mcebo noma ngifuna le product yamafutha lawo nawo ngithola kanjani lapha ungiphindele indlela othola kuyo inombolo yakho nanokuthi mkhulu uphinde futhi usinikeze amagama okuvala ngoba sisibona umsebenzi mkhulu ngiyazi kuningi osokuveza we-TV kuningi osokuveza okudlula lokho esikubona njengamanje. Lokhu kuyisimangaliso ngoba akusashikhala sitheni sincane isikhathi usithathile but na umcebo khona kusho ukuthi umuntu la ekhaya mefika kuwena esiwegoli engaphindele emuva ebuyele nemali yakhe ngosuku olulodwa ngoba akulalwa la ekhaya umcebo uthola ngosuku. Same day. Mkhulu sinikeze inombolo abantu bafuna ukubona mkhulu bafuna ukukhuluma nawe. 079 Yes mkhulu. 68 43 589. Mbukele Ntsheso TV1 inombolo ibhaliwe escreenini uyayibona futhi uyamuzwa umkhulu uyayibiza kusho ukuthi eyakhe direct edithiwe akekho umuntu mhlawumbe othi umubuza kanjani mosola ukuthi akukhulumi naye fona video call contact umkhulu umcebo ubonini mawufuna namafutha lawa awonke ngoba phela sikhuluma ngokuthi uzifo zonke lo ulapha kwasane futhi usiza kuyona yonke indawo emcebeni nani kudepend ukuthi umkhulu uzothi usebenzisa kanjani ukuze ukwazi wakha lento oyifuna. Mawufuna umcebo nawo mawufuna i-relationship yakho ilunge namafutha mawufuna ukuqinisa igceke namafutha kudependa ngokuthi umkhulu uqeda ini ukuze umsebenzi wakho ube impumelelo. Mbukele Ntsheso TV1 mthinte umkhulu amagama okuvala ubiza abantu bese kuwena before sikwazi ukuyigoqa ukwazi ukuqhubeka nomsebenzi wakho.
Yebo baba, mina ngiyatholakala eThekwini, Joburg, Eastern Cape. Yes. Ungakona ukunithola. Yola. Inamba yami 079 68 43 589. Inamba yami lokho ungakona ukunithola. If uyafuna ukuthi konke uyazi ukuthi kuhamba kanjani, ungakona ukumfonela inamba noma sibonane face to face. Ungakona ukujabula if siyabonana face to face. Lokho ungakona ukujabulila lokho tata. Bukelo Tsesa Sibo1 nawumkhulu nawumcebo namafutha. So khuluma ngaba kakhulu ku-channel sakuncane lokho sekuveza manje uzokuningi until video lendayo sebo. Of course.